Njengoba bebaningi abantu abafaka ama-CV, baningi abantu abafuna lo msebenzi. Yingani thina kuzomele siqashe wena siyeke bonke laba bantu abafuna umsebenzi? Weboy, ungitita ngempela-ke manje. Ungitita ngempela-ke manje uma usubuza mina futhi. Kanti obani abafuna abantu abazosebenza? Akusinina. Hawu. Weboy uyangidida ngani? Uyangidida-ke manje, uyangidida-ke manje. Uyabona mawami engathi asithandi ukusebenzisana kahle hle mina nawe. Ngibona ngathi sizoba nenkinga enkulu futhi. Cha, uqinisile-ke lapho-ke. Inkinga yona engathi sizoba nayo. Nami ngiyabona impela manje ukuthi cha, inkinga nje ngathi into ezoba khona impela. Into ezoba khona inkinga. Ngoba cha ngiyabona boy ngathi siyalahlekelana manje. Nami ngiyayibona inkinga ukuthi izoba khona futhi izoba ningi boy. Boy. Kade ngibuka i-CV yakho la ithi khona lapho owake wasebenza khona. So ebengifuna ukwazi ukuthi kwaba yini imbangela yokuthi ushiye kulo msebenzi noma kwaba yini imbangela yokuthi ulahlekelwe lowo msebenzi lowo. Ngashaya imeneja eyayingibuza umbhedo njengawe, ngayishaya. Yezwa boy, ngayishaya. Ngaze ngayibamba ngamankwahla ngayitha ngawabamba amakwahla ngapha. Phekwe tafula. Kwetafula. Ngoba ngibuza umbhedo nje ngabo.